Le midlalo iqale ngehora le-11 ekuseni ngomdlalo bophakathi kwamaqembu elikaMaskandi nele hip hop. Lapho iqembu likaMaskandi linqobe khona ngamagoli 2 eqandeni. Iqembu le hip hop lithi ukulimala kwabadlali kulikhinyabeze kakhulu. Umdlalo uhambe kahle kuba ama-mistake nje amancane which adinga i-training nanokuthi ama-play ethu amaningi a-injured alimele like uCasper besithemba ukuthi uyozostika phambili. Kwathi emva kwehora lokuqala kwangena umdlalo wesibili obuphakathi kwabaculi bomculo wokholo nabomculo wegqom. Kulo mdlalo kunqobe iqembu lomculo wokholo nokwenza iladlulela kwamanqamu labhekana neloMaskandi. Emfethu umdlalo kushisa kakhulu kodwa asibona ngedlalayo but labadlali laba angaze ngibabone kuma-CD but ke ukhala kusasizi manje. Iqembu legqom liphinde lahlulwa ele hip hop ngamagoli 3-2. Iqembu le hip hop bekungokokuqala lidlala ngaphandle komdlalo walo o-AKA. You know, people were wearing like memorial t-shirts today, so I think that's the only thing that we missed this year. A lot of the people that we lost within the year. Kulonyaka mawuqhathanisa na last year kube tense kakhulu kulonyaka. Sibonile mfethu ukuthi bekungekho easy and igame esiqale ngayo of which is uMaskandi. Labantu batraina every year, batraina ngaso sonke isikhathi, so ilonto leshayile. Ngehora lesihlanu ntambama kuphelile ukukholdelana phakathi kwabaculi bakaMaskandi nabomculo wokholo. Njengoba beseqala umdlalo wamanqamu nophele kungekho efuna ukugoba uphondo kodwa kwanqoba iqembu lomculo wokholo sekukhahlelwa amapenalty. Bekunzima especially le game yokugcina ngoba labantu besidlala nabo bebe compact la emuva bengafuni ukuvula. Umfundisi uVusdube uthe zakhe bezikwazi bekumele zikwenze ngoba vele bezubeke kophezulu lomdlalo. Ngike ngasho ngathi cha namhlanje sizoyiphakamisa i-trophy. I-trophy izoyivala i-gospel. Mfethu uDube usikhohlisile. Wathi uzwakele ekhaya nina ningamadoda nami nginithandazela lonke. Kanti uyazi umthandazo uhamba ngakuyela kuphela. Kanti ukapteni weqembu likaMaskandi uKhuzani Ndlamlenze Mpungose uthi umdlalo ubumuhle kakhulu nakuba beguqile. Kuyaziwa ukuthi thina besingama-defending champions. Thina samukela ukuthi sometimes we'll win, sometimes we'll lose. The football is football. Bengithi kuzoba delicious, kube mnandi njengegama lami kodwa ke cha, muhle umdlalo into esijabulelayo, sijabulela ukuthi namhlanje sekuneMaskandi FC. Into encane iphuthwe umdlalo wamanqamu ngenxa yekhadi elibomvu. Lethamu referee sabhala phansi, yabo ngengikhola uphosibhola ureferee bhala. And mayevuka eqeda ukubhala ungiphinda ngenyelo. Nabagqugquzeli bajabule ngesasasa lale midlalo. Sithatha njengemidlalo ebalulekile la kuhlangana khona all types of entertainment. Le midlalo ingasifudukele KwaZulu-Natal ngonyaka ozayo. Indaba zethu lezi ku-channel 163 umapensela lo ipenda umsize bracket nje lobumpishi ngokhalawute njengemamba umathuzela bezimankeleke sihamba lesimungoje Jesu lana ngathi siyazulali zizodlala indaba.